Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokhu engene njalo amazwe enduduzo eqhamuka kubantu abahlukahlukene bawabhekise kwehlabani somsakazi ungezwe Mchunu esithandwa ngabaningi indaba zokudlula kukayise emhlabeni ngokukhulu ukuzuma. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijoyina leli khasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_meet. Akasekho emhlabeni ubaba wehlabane esithandwa ngabaningi ungizwe Mlando Mchunu. Unhliziyo ziyagoba mgano manxeba Mchunu. Lezi ndaba zivele ngabantu abasondelane naye ungizwe Mchunu. Abafana bakaMgqumeni badlulise okukhulu ukukhathazeka kanye namazwe enduduzo. Babhale lapha ekhasini leka Facebook bathi ngenkulu inhlonipho nangezizotha sithi dudu emndenini wakaMchunu ngokulahlekelwa ubaba wekhaya. Unhliziyo ziyagoba mgano manxeba ubaba ka-Ngizwe Mlando Mchunu akasekho emhlabeni. Sithi akwehlanga lungehlango bomacingwane. Sengathi ke umoya kababa ungalala ngokukhulu ukuthula. Into enzima le ukulahlekelwa ngubaba wekhaya. Abantu baye bephoseka kuma comment beyodlulisa amazwe enduduzo. Lethaba Sithembiso Macingzi Mchunu uthe uphumule ngokuthula baba macingwane. Unje encane mzameni ngubani uthe sengathi umoya wakho ungalala ngokuthula baba sizohleze sikuthanda. Usiphiwe Fortunate uthe rest in peace Chunu Phephesa Cingwane sisonke mfethu ubaba sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Uthule Hadebe uthe rest in peace mkhulu. Usihle Shenge uthe baba sengathi umoya wakho ungalala ngokuthula. Usihle Shange uthe rest in peace baba engathi nendodana engehlisa nokuphapha manje izame ukuzilela ubaba ngokukhulu ukuthula kanye nezizotha. Unombuso Gabuza uthe dudu emndenini umoya kamkhulu sengathi ungalala ngokukhulu ukuthula. Bafethu ke nathi njengezwide media sidlulisa amazwe enduduzo emndenini wakaMchunu. Sithi uNkulunkulu anipha amandla aphinde anipholise amanxeba alwehlanga lungehlanga. Lezi izindaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo kwazise noWelile Mchunu usanda nakulahlekelwa nguyise esikhathini esingengakanani. Kwazise ke obaba babo baye lamani. Nathi ke njengezwide media sithi dudu emndenini wakaMchunu sengathi ke ningaqina idolo uNkulunkulu aniqinise isibindi. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukuphala kwenu khona lapha kwi comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.